uyabona sizwe sikaphunga namageba zinganza kwethu ngiyafisa ukuthi izwe like liyibonge lensizwa umthandeni IGcokama Elisha mfokamanqele owaziwayo ukuthi uyinkosi yoMaskand futhi ufaka ingezo kuwonke amabhinca ukuthi ekuthenini ageze ebe mahle. Ubuhlakani balensizwa ngiyazi ukuthi kunesimemezelo nto kuyasitshela sona nathi njengabantu abathanda umculo wesintu umculo wakithi ukuthi kunomcimbi omkhulu ozoba khona la eThekwini kulonyaka wamabhinca ozobwenziwe lena IGcokama Elisha umthandeni umfokamanqele. So zinganza kwethu amandla umuntu awadliwa kwaZulu. Lensizwa insizwa ethathe iAfrika yayiphakamisa ibeka ebalazweni lomhlaba sokhumbula ihambile iphesheya iyomela ama-artist wonke kaMaskand iyomela amabhinca phesheya. Uyabona umthandeni, so uyinsizwa ngempela emkhanya kude kanjalo komuntu batuba kohlabisa komdletsheni iAfrika yonkana ukumela ukuthi umthandeni apho achonye uphaphe legwalagwala ahlonishwe. Uyeza umcimbi omkhulu sithi mthandeni asikwethulela isigqoko ngane yakwethu ukuthi uyibekile nje mfowethu amabhinca ebalazweni lomhlaba ukhuphulile umculo kaMaskand. Ngaphandle kwakho uMaskand uyabhora. Uyabona sithanda amanco akho mthandeni, sithanda inkani yakho, sithanda ukuzethemba kwakho because of uyazethemba qala. Ukuzethemba kubalekile kumuntu, ilento yenziwa wena mthandeni ukuthi uyazethemba mfowethu kakhulu. Ula ukhona ngokuzethemba ngokuthemba amandla akho. So njengamabhinca mfowethu sithi asingawadla amandla akho, asukubonge ukuthi siyakubonga oba khona kwakho kule ndima kaMaskand mfowethu ngane yakwethu mfokamanqele phansi komdletsheni. Sithi mfowethu sikuchoma uphaphe lwegwalagwala. Ayazi amabhinqa ukuthi uwena oyinkosi yoMaskand, ayazi ama-artist ukuthi wena inkosi yoMaskand oyimele mfowethu. Sithi lo mcimbi wakho ohlongozwayo ozoba khona lapha eThekwini kulonyaka mfowethu sengathi ungahamba kahle sobe sikhona nathi sizinduna zamabhinqa kulo lonke leli kaMthaniya kulo lonke lase-Afrika. Awadliwa amandla omuntu kwaZulu mthandeni mfowethu sikuchoma uphaphe lwegwalagwala. Siyabonga nina besilo.